Asibingelele ke khona la emsakazweni Insimbi online radio and news igama lami uSiphelele wakaXaba umphathi the partyist kanti ke sila emagroundini eHarding silana ke ne-Harding Business Forum sizozwa nje ukuthi isimo ke ngabe ke sikanjani njengamanje njengoba sazi ukuthi i-Harding Business Forum iyona ekwazile ukuthi ivale ke amasango omkhandlo sifuna ukuthi sizwe ngqo kokhulumela i-Harding Business Forum ubaba Ntozakhe ukuthi ke mbala ngabe yini le eyenza ukuthi bagcine bethatha ke sona ke leso sinqumo leso nanokuthi nje njengamanje izinhlelo ngabe ke zihamba kanjani sokhuluma naye ke sizwe kabanzi wena nje okwakho ukuthi wenza isiqiniseko sokuthi ke ulike ipage lethu uphinde futhi ke wenza isiqiniseko sokuthi uya ku YouTube uyosubscribe lapha yana ke kwi channel yethu Insimbi Media asenze kanjena ke asimbingelele ubaba Ntozakhe bese semamukele bese ke siyaxoxa naye sizwe ukuthi ke isimo namhlanje ke sikanje baba Ntozakhe asikubingelele sikwamukele kweNsimbi News. Ngiyabingelela nami msakazi wami. Yebo. Mhlambe akukuningi kakhulu sifisa nje ukwazi ukuthi njengoba kuqale ngesonto eledlule ukuthi kuzwakala ukuthi kuvalwe amasango kaMasipala kwakhishwa abasebenzi ngaphakathi mhlambe beku yini eyenza ukuthi kunigcine nenza noma nithatha leso sinqumo leso sikanjalo. Angibonge baba impela ngesonto eledlulile beku Friday la kuba ngaqalanga ku Friday lowo izingxoxo zethu besilokhu siqhubeka kube kumeya kube speaker nalelinye ithimba la kaMasipala wethu Umuziwabantu silokhu engejana nabo kuthe la kufika la khona ukuthi cha sifisa ukuthi sibone uspeaker I mean to say wethu kwaba khona ungahambisani kahle nongaboni ngasolinye ngoba usuku langolesihlanu emveni kwezingxoxo eziningi into ebekade sikhala ngayo kakhulu bekuwukuthi kune panel efonyiwe la Umuziwabantu ezinyangeni nje esadlule nakuba abantu babenganeliseki kodwa kwabonakala ukuthi noma benganeliseki kodwa uyayiqhubekisa emwethu indaba ukuthi mayiqhubeke indaba yepanel. So leyo panel endaphe ukuselectela ama companies amabili from Shefstein awu grade 7 while thina sinabantu la abawu grade 1 2 3 kanjalo kuze kufika ku 7 sinayo no 7 but asimbonanga engena kakhulu okusishayisile ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi singaqualify at all sonke kule panel ila siqale khona sasizama engeja wethu on Fridays sahamba sakhona emaofisini sifike khona sathola uspeaker kanye nomeya bese makuzwakala kwazwakala ukuthi usemhlanganweni kanti sizothi mase sithola sebelandelela bona ukuthi no into yethu iserious sifisa yena kakhulu ukuze sinikeze clarity kukho konke okwenzekayo sathola ukuthi akekho emhlanganweni kodwa unezinto zakhe mhlambe ezazimbambile impendulo yakhe ecasule kakhulu oso contract kube ukuthi athi akayirecognize iforum yethu and akasazi engasazini kwethu akanayo ideal nathi ngamanye amazwi ayikho inkulumo angayenza nalabo bantu yila abantu beqale khona ukuthi babonakale ubevezula labo bathi no ukuze uMM asazi nanokuthi sesibonane naye kanti ukuthi kanti sonke lesikhathi ubengasazi make sivale ama-office siqale ke ngokuvala ke ama-office lapha amasha sifaka ingidi zethu siphinde lapho sahamba saya kula madala sawavala kanjalo ngengidi enkulu saphinda sanyukela kwa traffic samvala utraffic saphinda saya eworkshop savala because besifuna kungabikho ama services aqhubekayo kuMuziwabantu ukuze afike yena azwele since umuntu in charge konke lokho ezwele ezekuthina but still noma sesikwenze konke lokho akazange akhombise ukuthuka uhlalile from Friday Saturday Sunday kuze kuba Monday sifikile impela kubona njengoba sasenzile sifisa ukuthi siyoveza ulaka lwethu saphinde sabacela uma sibacela ubonakala amakhansela ke manje esethi no akakwazi ukuza kuthina singakavuli amagate while thina it trade yethu lapha ya amagate ukuze kuzwele
kungabikho ama services aqhubekayo siboneke lapho ukuthi no asihlehlele ke manje emagroundini la bezokwazi ukuthola khona ithuba bezosibona ukuze sibachazele sibanikeze memorandum yethu ekade sinayo ngempela ke sihlalile ku Monday wethu kuze kwazoshaya obo 11 emini la sayithola ke attendance yabo befika kwasho ukuthi abakwazi ukusixazululela lezi nkinga ezikhona okwabe ababekudinga kakhulu bona kwakukuthi bakhathazwe kakhulu amagate sithi no amagate asinayo inkinga nawo amagate asikwazi ukuvula uma inkulumo yethu ingekalungi ngakho ke saqhubeka nokuvala amagate bahambile basebethi bazo-organize indaba kaCocta kwazokala ukuthi uCocta uzonyuka abe khona bazokuba ne-special meeting on Tuesday okwenzekile saso-engijana nabo on Wednesday babuyile on Wednesday ama-office lokho eqhubekile evaliwe kanjalo babuya uWednesday wethu kube ukuthi kunezinto abazizamile ukuzilungisa kodwa kokuningi besinakho bavele basiphathela okugodwa abathi bakulungisile sabo ukuthi ngathi sinikeza nje iqatha lokuthi sikwazi ukuthi sihlekula kalwethu no savumelana saba oso contract ukuthi no asikayizwa le ndaba iyaqhubeka ke from Wednesday kwa ukuthi sizoqhinqakela emagroundini wethu izinto esizidinga kakhulu ukuba makuqedwe le panel ekhona ukuba uMM wethu ahambe ehadingi ngenxa yokungagculiseki ngendlela okwenzeka ngayo si forum yaseMuziwabantu efonywe kulama ward wonke lawa 11 aseMuziwabantu now sithola kodwa ukuthi akekho noyedwa okwazi ukuthola isinkwa sokuphila kulama ward it's only imisebenzi iyaphuma iye ngaphandle sasicha siyacela ukuthi cha ubaba wethu akakashiye manje sibuka ukuthi omunye umuntu akayikusazi yini esingahle simtholelwe uMasipala wethu sisiqhubekile ke saloko siqhubeka sila egroundini sihlezi namhlanje ke bekuwukuthi siyohlangana noCocta still uCocta akakwazanga ukuthumela sike saphinda lapha ema-ofisini siyoqinisa ngempela umkhankaso wethu no akekho ozovula akekho ozokwenza lutho ngempela sibatholile uspeaker kanye nomeya namakhansela amanye sazama ukuhlangana nabo impela bazamile baze bagcina bethola bebuya nereport ethi bathi bamtholile MEC bathola nomunye okhulumela idistrict bathola ukuthi mabanikeze ilungelo ukuthi mabahlale on Monday bathatha ama decisions athize bayanikezwa namhlanje ilungelo ukuthi mabazithathele bona ama i-decision sibuyile ke futhi sala eground ngoba iground leli lumzi wethu esihlezi kuona asifuni ukuvandalize izitolo asifuni ukwenza lutho edolobheni lethu siyalithanda siwavalile ama office ngoba sifuna be safe sifuna konke kuhambe ngeorder kodwa kuphela impi yethu isuka la ema-ground njalo siqonde kuMasipala siyolandela indaba zethu ukuthi simi kanjani sibuyele la ngoba sifuna umuntu okuthusha amawindi noma wenzeni ezitolo zabantu sifuna nje ukuqhubeka amabhizinisi ahambe kahle but sibe nomhlangano othize ophuthumayo sicela osomabhizinisi abanezitolo ke manje ukuthi siyacela usuku la Monday silusebenzisa njenge shutdown yedolobha uMuziwabantu ngamanye amazwi ngomsombuluko idolobha lethu alisebenzi uphela abantu esibamkela abantu abazobe beza la kithina bezoqinisa umkhankaso wethu ngoba siyobe silindile behlangene bona lapha ya emkhandlwini impendulo okukhomba ukuthi if bona bebuya kithina nempendulo egculisayo kusho ukuthi kuyothatheka lapha izinqumo zokuthi makubuyelwe emsebenzini kusetshenzwe kodwa okwamanje msakazi no ayikabikho into ekhombisa ukuthi kuya ngalaphi ngoba basana ukudonsisana ngala nangala opposition party nalaba abanye abaphethe emkhandlwini uyabona ukuthi kusakhona ukushayisana ngapha nangapha kodwa okubalekile kakhulu besifisa kube isifundo
ukuthi amakhansela ethu alapha emkhandlwini nje kungenxa ukuthi ekhethwe lo mphakathi waseHarding ngamanye amazwi uma sekufika la umphakathi udliwa yinto khona bekudingeka bahlangane bakhulume straight ngento edla abantu baseMuziwabantu iloko esikulindele kubona not ukuthi badlale ipolitiki nangesikhathi kudingeka isidingo zomphakathi sifinyelela nje la namhlanje sikwazile ukuyithola isupport kubona nabanye ama-farmers abekhona ingxenye nabanye abahlali baseHarding babekhona behambisana nalokhu esikudingayo ngoba sifisa ngisho indlela makube khona iclarity kuqasheka kanjani even kwesingane lezi ezikhona ngoba siyacabanga ukuthi zikhona izingane ezifundiswe abazali ngezimali kodwa ziqualifya kuma poster lapha yana kodwa kubonakala bengawathola amathuba ilokho nje kakhulu okuyinkinga yethu ngiyabonga omunye uzothi mangaba kuba ne shutdown kugcina mhlambe kuvaleleka bezimo eziphuthumayo njengama ambulance kanjalo mhlambe ngabe lukhona yini uhlelo lokuthi mangaba seyenziwe shutdown kodwa ke laba abanye abadinga izimo eziphuthumayo njengama ambulance kanjalo nizokwazi ukuthi nibavumele bona ukuthi bathole usizo lwezempilo ngiyabonga kakhulu sasi sizamele kakhulu njenga into yethu siqhubha namhlanje besinabo abezokuphepha from Shepstein babalwa ukuthi basuka kephi but babukile nabo ukuthi inhloso yethu siyakhuluma lokuthi no into yethu imayilana nomuntu esingahambisani naye not isitolo not kulwa nomphakathi into ezokwenzeka by Monday ukuthi izitolo sekukhulunywe nabo kwavunyelwana ukuthi bazozivala izitolo ngaphandle kokuphazanyiswa bazozivala izitolo bazojoina umkhankaso umuntu oxakekile akukho lutho kuyahambeka kuvinjwanga izimoto akukho lutho izimoto ziyahamba but izitolo asiyo operator ngoMonday ikhona kodwa okukhulu kakhulu abaxakekile no bayaserviseka ngendlela efanele okay yes ake sithi ke mhlambe kuyadlula i-shutdown kuyatholakala ukuthi impendulo ephumile emkhandlweni njengoba bezobe behlangene nakhona futhi ke ayigculisi ithini ke indlela ukuyaphambili ngangolaka le forum yethu nolaka lwabahlali kuyabonakala ukuthi kungagcina kuqhubeka lelo sonto elilandelayo kuvaliwe ngoba sifisa impendulo sigcizelelile kakhulu nakubona laba bayohlala kule committee lamsombuluko lowo ukuthi mabaqaphele ukuthi inhloso akukona ukulambisa umphakathi waseMuziwabantu but inhloso yethu ukuthi make uMuziwabantu uzifile kuMuziwabantu wabo bekwazi ukuthi bangene bekhululekile esikungakufuni kakhulu esikubukayo kwisithombe abantu baseMuziwabantu bagcina bengena lapha ema-ofisini uthola ukuthi ngathi bayizihambi akuve kusekhaya kanti lapha silindele ukubona ukuthi wonke ingaba ukusiphi isigaba kodwa mawuyo reporter into yakho mayithathwe ngendlela yilokho kakhulu esikubhekile ngakho ke sinethemba ukuthi kuzolunga uma kungalungi kodwa siyacabanga ukuthi umkhankaso uyozanywa uqiniswa more and more hayi cha asibonge kakhulu kodwa asikuveze sumsakazo Insimbi ukuthi kuyasethusa kuyasishaqisa ukuthi uMM athi akayirecognize iHarding Business Forum because mangikhumbula kahle wonke ama project asenziwe eMuziwabantu iHarding Business Forum beyihlezi iba ingxenye yawo lawo ama project nanokuthi ngicabanga ukuthi iforum mayingaba seyakhiwe kufanele ukuthi bese iyokwethulwa mhlambe kumeya noma kupholo kusuke bukhona mhlambe ayizange kwenzeni lokho iHarding Business Forum angibonga msasi siyabonga kakhulu kulo mbuzo sikwenze konke si forum yaseHarding sifome ngo2017 saba nomthetho sisekelo senza inhlelo zokuthi impela sifisa ukuthi sizo introduce kubona ngale forum sikwenzile konke sihamba isigaba
it's only umuntu ohlezi eMuziwabantu ukuthi azi ukuthi khona isikhathi esike safika kusona kwabonakala ukuthi nokho akusebenzeki kahle akulawuleki ukuphila kwaseHarding kwathanda ukuthi ngathi kushona phansi but ngokwenzeka kanjalo kugcineke kukhetheka amalungu amasha executive bekukhethwa nje kwamalunga executive entsha then baqhubeke nomsebenzi asazi ukuthi kephi la adideke khona wethu ukuthi athi akayi recognize the forum ikwenze konke iforum and inama project enzekile amanye after 2017 but now I start recognize asazi ukuthi kwenzeka kanjani. And umuntu uzobuza ukuthi uma nikwazi ukuhlangana nomeya nikwazi ukuhlangana no speaker ekuyibona ngicabanga ukuthi uMM naye ureporta kubona kusho ukuthi bona bayayi recognize kwenzeka kanjani ukuthi uMM administrator yena kutholakala ukuthi ke akayi recognize kodwa ke akona umbuzo ukuthi uphendule ezinye nje zezinto abantu baseHarding kufanele ukuthi ke bazibuke nazo emakhanda wabo ukuthi ke ngempela ngabe ke zenzeka kanjani. Isifiso ke esikhona esokuthi kungabi khona ke mhlambe okugcina ke ngomsombuluko kuya phambili sekumoshakala noma abantu bagcina sebeyotapa ezitolo nakho konke lokho ngabe mhlambe iHarding Business Forum khona ekuhlelile uqinisa ukuthi into efana nokutapa akwenzeki. Siyabonga kakhulu ngoba kulelo phuzu nje abanini bezitolo baqale bakhombisa ukwesaba ngoba kakhulu emqondweni sagcwele indaba yomtapho konke kwamoshakala isiningi. Siqinisekisile lokho si business forum ukuthi asifuni ukuthi kuphume esandleni sizoqinisekisa ngawo wonke amandla ukuthi izitolo zethu ziphephile umuntu waseMuziwabantu uphephile ngoba impi yethu ayiqondene nomuntu waseMuziwabantu kodwa impi yethu iqondene nomuntu thize siqondene naye nje kuphela. Omunye umuntu angicabanga ukuthi kungafika la edidiseka khona ohlelweni lwakhe lwangomsombuluko angeke sikwenze lokho ngiyaqinisekisa. Hayi siyabonga kakhulu asibonge kakhulu kubaba Ntozakhe ukuthi akhulume nathi siInsimbi News esithathe sibeka ke ngokwenzakalayo khona la ke emkhandlweni bekulwela beyiHarding Business Forum okuyizinto ke lezi abazilwelayo namalungu omphakathi nje alokho ekhale ngazo bakhala nangedolobha elibolile ekubukeka ngazo uthe akekho umuntu onendaba nalo ngenxa yokuthi vele abantu abaliphethe abantu angabona ke abayimisinsi yokuzimilela khona la ke eMuziwabantu. Ake sihlaleke sibheke sibone ukuthi ke ngomsombuluko ngabe ke kwenzeka kanjani nanokuthi ke amakhansela wona uqobo lwawo ngaba yakwazi ukuthi ke azwelane nabantu baseMuziwabantu ukuthi ke kulethwe ushintsho lolu ke oludingakalayo oluzokwenza ukuthi ke uMuziwabantu ke uphinde ke usebenze. Yasibonge kakhulu baba Ntozakhe. Ngiyabonga kakhulu namhlanje sinethemba elikhulu siyabonga.